uJesu Kristu uyinkosi Baba. Kuthe ngingalele Nkosi yangikhombisa umbono. Ngabona umuntu obemnyama egqoke imdansane, abanye babiza ngokuthi osiyasebenza. Lo siyasebenza bebe-navy, lo navy o-strong engathi uyela ku-black bese kuba nama-binding lawa afaka kusiyasebenza, ready ukusebenza lo moya wesitha. Ngesikhathi ngikhonjiswa lowo mbono ngiye nga-understand ukuthi umoya wesitha othunyelwe ukusebenza kunemsebenzi ozowenza nje kulesi sikhathi esiphila kuso. Njengoba nje sesibheke nakuDisemba, ngiyacela ukuthi sixwaye bazalwane, isitha sitshalile izisebenzi zaso ukuthi sizothumba abaningi. Ngiyacela ukuthi abazalwane bexwaye bengabambisani nesitha nakulezi insuku, bengenzi lutho oluzocunula uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu, Timotheyu wokuqala chapter 6 uverse 11 and 12 lithi, kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa nothando nokubekezela nobumnene. Ngiyacela abazalwane belwe ukulwa okuhle, njengoba sebavuma ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi wey'mpilo zabo. Ngiyacela beqinisekise ukuthi abamniki usathane ithuba ey'mpilweni zabo, beqaphele yonke into abazoyenza kulezi insuku, kungabi ukuthi babambisana nalowo moya wesitha othunyelwe onikeza umsebenzi ozowenza. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngiyabingelela kumama, ngiyabingelela kumndeni wakwaThebande wonke, ngiyabingelela kubazalwane basekhaya leZwi, abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Baba, ngicela ukuthula nabo ubufakazi ekuseni, Nkosi yami, engikade ngahlala nabo Baba. Ey'nyangeni ey'dlule Baba, ngagulelwa ingane ena-9 years Baba, yaphathwa yikhanda. Ngeze sengitshela ukuthi naye ingane ayisakwazi ukwenza lutho, iyakhala ithi kubuhlungu ikhanda, ayisakwazi kwakuhamba. Ngathi ngicela bengilethela yena Baba endlini lapho engangikhona. Bamletha nangampela, ngambona ekhala Baba. Ngase ngithi asingeneni ekamereni, sangena ekamereni saguqa. Ngamtshela ngathi lo mthandazo esowuthandaza kumele akholwe, kumele akholwe ukuthi uzosinda. Ngavula abaseRoma 9 verse 10 Baba, sathandaza. Ngathi sengiqeda ngambuza ukuthi ngiqhubeke yini ngimnikeza amaphilisi. Wathi cha, ngibabaza amandla alomthandazo Baba. abaseRoma unamandla, akumele umuntu ayeke ukuwuthandaza Baba. Ngiyaqala nanokuthula ubufakazi ekhaya leZwi, ngiyibhimbi-ke mina ngikwazi ukukhuluma kahle. So bengilokhu ngizindele ukuletha ubufakazi Baba. Ngiyabona ukuthi ngeke kuyangisinda manje lo bufakazi, sengithi angibuthule Baba. Ngiyabonga nanokungena ekhaya leZwi, Nkosi yami. Selokhu ngangena ekhaya leZwi, impilo yami yashintsha nje completely. Izinto ey'ningi engangizenza wrong angisazenzi. Ngiyabonga iy'mfundiso zakho Baba, siyabonga kakhulu. Ungathi uNkulunkulu angakugcina. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela uMamsimande, ngibingelela uMamsimande, ngibingelela abazalwane basekhaya leZwi nasendlini kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibonga kakhulu imfundiso kababa, imfundiso kamama, nokusikhulisa ngaso sonke isikhathi, nobufakazi obuthula abazalwane. Ngiyabonga kakhulu. Nginobufakazi la engivuke nabo ngomsombuluko ekuseni, ngesikhathi ubaba ngibhukhela ukuvuma izono. Ubaba wangikhulekela, wanginikeza idate,
ngase kusukela ngomsombuluko kunephupho engiliphuphile, ngiphuphe engathi ngisemfuleni, engathi ngiyamuka. Mangilomvu ngimuka, ngithe ngisamuka kanjalo ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngithe ngizibona lapho ngiphumela ngaphandle, ngibonga amandla kaNkulunkulu ngendlela okwenzeke ngayo. Angazi noma mhlambe ngesikhathi ngibhokhela ukuvuma izono yini, ngase ngiphupha. Ngiyabonga baba, ngibonga imfundiso kathi uNkulunkulu enganikhusela nomama, anivikele kona konke nje, nabazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Okunye baba ngingenile ngaphuma kahle emkhosini, uNkulunkulu ngisizile kakhulu. Okunye bekunokunye ingane yabhuti eno-5 month, izothi 6 nje kulamaviki ngihlala nayo nje. Uvele wavaleka umchamo ngo-day 3 ngisemkhosini, wavaleka umchamo engasakwazi ukuchama. Ngambeka nje umkhuleko, ngamkhulekela njalo. Ngathi ngithuka ngabona sevuleka umchamo, useyachama, use-right. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu baba uNsimabande nomama uMtsibande nabazalwane bonke egameni likaJesu. Nginobufakazi, ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ongixhumanisile nentaba kaJehova. Kuyabonelelwa nesivumo esithi uJesu Kristu inkosi, kuyisona esinqoba ngayo. Ey'nsukwini nje bezalwane ngiye ngathi nje besekusile, seko-7 iy'ngane zisanda kuphuma nje zesikoleni. Ngavele kwangazathi kufika ubuthongo. Uma ngabe kungathi buyafika ubuthongo, kodwa it's not like ngilele ngiyabona, kodwa ngathi khona into ethi nzi. Ngivesene ngibone engathi khona izinyawo eziwu-2 eziza kumina, ngibone ngey'nyawo kodwa umuntu ngingamboni. Ngithi ngisabhekile lapho kuvele ngizwe into ingibamba engalweni yaka-left, ingidonsa ithi woza sambe. Ngithi ngihlubula ngithi ngiyisabe ithi woza sambe, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu iyinkosi. Ingidonse kabuhlungu lento, ngithi uJesu Kristu iyinkosi. Ingidedele. Hhayi, iphinde ibuyele ngasekhanda-ke manje, ivele ngasemumva, ivele ingivala umlomo lento. Ithi sengivalile umlomo, ngiphinde ngisho ngaphakathi ngithi uJesu Kristu inkosi, ngisho noma ngivalekile emlonyeni, kodwa ngaphakathi ngibe ngiqhubeka ngisho. Yaze yangidedela, ngaze ngathola ithuba lokuthi ngivuke ngithandaze. Nje ngithi angibonge kakhulu ubaba uMtsibande osifundisile indlela zokulwa nalesivumo, ukuthi sivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, ngoba izinto ziyahlehla kakhulu uma usebenzisa isivumo sokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonge kakhulu bazalwane. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ade sagcinana ukungena ngobufakazi la ekhayeni leZwi. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Hey baba, uNkulunkulu usemuhle njalo. Siyambonga imisebenzi yakhe yababazeka. Cela ukudlulisa nje nabo ubufakazi. Ngilahlekelwe ifoni, ukulahleka kwefoni ibe ingalahlekile, kusho ukuthi yasala kwenye ye-hardware, kanti kusho ukuthi sebazovala. Ngangilokhu ngiyifonela ngithola ukuthi iyaringa. Nayizolo ekuseni ngiyifonela ngithola ukuthi cha, iyaringa. Kuthe makushawo 8 yayisivaliwe. Wahamba ubaba uNdlovu wayeyifuna khona, bengilapha etohweni lami. Bafike bathi hhayi ayikho, futhi bingasaringike. Hhayi, ngisuke mina lapha etohweni lami ngibuye ngize khona. Uma ngifika khona, hhayi baqale bashonele nale, kodwa bagcine beyikhiphile. Ngoba bekunalento nje enhlizweni yami ukuthi angeke baze bayithathe, noma ngabe kuthiwa bayithathile banemicabango eminye abese benayo emibi, bathi bazayibuyisa le foni. Ngiyamethemba uNkulunkulu
lesikhathi ngiza endleleni bengilokhu ngikhuluma noJesu Kristu oyinkosi. Ngicabange nobufakazi obebufakazi omunye umama ethi umzukulu wakhe wayesele yedwa, kwafika igebengu wezwa ithinta ibhaki lakhe, hayithi wafonela abazali bakhe, kodwa wayesekhumbula ukuthi ukhona uJesu. Wamemeza kakhulu wathi uJesu Kristu inkosi. Walokhu ememeza uJesu Kristu inkosi, wezwa imoto idumisa ehamba. Ngiyitholile ifoni baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngangikade ngishile futhi isikhwama sami etoilet lase-KFC. Ngakhumbula maybe after 30 minutes sengihleli nasemotweni mangithi ngiyasifuna ngikhumbule kanti kwakungene omunye untombazane osebenza khona wasithatha. Mangifika sengiyosifuna wasikhipha, hayi ngathola ukuthi zonke izinto ziphelele. Ngiyambabaza uNkulunkulu. Sibiyelwe, yabona abazalwane mabelokhu bathi sibiyele ekhaya leZwi. Ekhaya leZwi sibiyelwe ngempela, hayi sibiyelwe. Siyambonga uNkulunkulu baba uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi nje likhulumayo ukuthi kunabantu abaxabana noNkulunkulu, bese ngibona abantu abahamba ngama-wheelchair abadelela abantwana bakaNkulunkulu, ingce kaNkulunkulu. Ngibabona ngendlela abayiyo manje ngoba uNkulunkulu akadelelwa. Siyavunya izono. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi nje likhulumayo ukuthi niyaxeka nithi ubaba uNsibanda uthe mina uNkulunkulu engikhulumayo kuye ngiyathetha ngoba kukhona nezinto engingayithandi ezingangithokozisi. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngizwa nje izwi nje likhulumayo ukuthi khona la egroupini abantu abakhonondayo abanye, bese ngibabona ngendlela abakhononda ngayo. uNkulunkulu asisize siye kukhononda. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyabingelela nakuba Mtsibande, bazalwane bonke basekhaya leZwi, bazalwane bonke basentabeni indlu kaJehova. Kuyabonelela. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu into akangenzele yona izolo. Bekunemvula enkulu eyakhona umuntu mayefike ebuya enkonzweni, liduma lishaya amaqhwa amakhulu. Ngaze ngaguqa ngakhuleka ngathi Nkosi ngiyacela usibiyele, cela Nkosi ufihle nabantu bonke. Uma ngithi nje seliphelile imvula, ngibheke engadini ishaye imvula, kuvithike konke engadini. Endlini bekukhona indawo yeziconsa ebengingawazi amaconsi, kodwa hayi kangako. Uma sengilalela ipheji lomphakathi, abantu bayakhala bathi asilalanga, sisula amanzi, siklina, abanye bathi silale sihlezi kumanzi yonke into. Ngiyambuka uNkulunkulu wethu esibiyelile. Ngithi siyabonga Nkosi Jesu ukuthi uye wasibiyela, ayi ngoba thina besiwufanele lo musa wokuthi abantu bekhala kangaka, kodwa thina usenzele umusa wokusibiyela. Siyabonga kakhulu. Ngidlulisa ukumbonga kakhulu uNkulunkulu umusa senzele wona osukwini la izolo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi tata. Unolulama lona okhulumayo. Ngithi uJesu Kristu inkosi tata. Ngiyabonga tata kakhulu, ngiyabonga. Angithandazela ngenye imini uNkulunkulu uyiphendulile imithandazo and ngilitholile lela toho owawungithandazele lona. Ngiyabonga baba, uNkulunkulu akubusise. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNsibande nomama Ntsibande.
umndeni wabazalwane bonke abasekhaya leZwi nabasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni ngiyabingelela egameni likaJesu. UJesu Kristu uyinkosi. Kunezwi elilapha kuJoshua 10 verse 8 lithi, uJehova wathi kuJoshua, ungabesabi ngokuba ngibanikele ezandleni zakho. Akuyi kubakho muntu wabo ongema phambi kwakho. Ngifisa ukuthula ubufakazi ekuseni wokuthi ngeyi-18 zikaNovemba ngiyaxolisa ukuthi ngiphuze nje ukuthula lo bufakazi. Bengisadidekile nje ukuthi into enje yenzeka kanjani. Ngeyi-18 zikaNovemba njengoba ngangishilo ekuqaleni ukuthi kuzofika abasekhweni londodana wami bezobona iy'nkomo. Bafika-ke ngeyi-18 zikaNovemba sibalungiselele-ke abazokudla njengoba sasivumelene siwumndeni ukuthi akuzuhlatshwa imbuzi ngalelo langa akuzuchithwa igazi lembuzi. Sasivumelene ngesiklabhuki. Ngifisa nje ukusho ukuthi uJehova uyabathanda abantu bakhe. Ney'mfundiso nje osifundise zona bamtsibanda ukuthi singene emkhosini. Uma kuzoba nento singene nje emkhosini, sizijwayeze ukungena emkhosini. Kuyasiza kakhulu nokulalela-ke iy'mfundiso zakho bamtsibanda. Ngalelo langa-ke le-18 hhayi-ke kuyadidizelwa-ke bese kufika nje into kimi ethi angiyochitha amanzi okugeza izitsha engadini ngoba enokudla. Hhayi ngijikele ngemuva kwendlu ngiyochitha amanzi. Bese kuba khona into ethi lunguza nje la ngemuva ngoba khona ababehleli. Angazi nami ukuthi ngangilunguzana. Mangithi ngiyalunguza nansi imbuzi. Ngithuke ngithi mina ingene nini kanjani imbuzi la ekhaya? Ingemuva engadini. Hhayi-ke ngijikele ngapha ngaphambili ngifike ngicela usisi wasemzini ngixoxe naye ngibuza, hayi imbuzi ingene kanjani? Athi naye akazi. Ngithi angeke ake sihlanganeni sike siyixoxe le ndaba ngoba thina sasivumelene. Bonke-ke bathi abazi kusho ukuthi umntwana uzenzele ngendlela yakhe. Ungene kanjani naye akatshelanga muntu. Hhayi-ke abasemzini base befikile-ke. Ngithi mina cha ngeke kwenzeke lokhu. Umuzi kaJesu phela lo ngeke ngizokwazi. Sasivumelene. Ngithi hhayi akucelwe abasemzini ukuthi sicela bayithathe imbuzi bahambe nayo. Hhayi-ke ukunqamulela nje indaba azange babe nankinga bavele bayithatha imbuzi baphuma nayo. Kwase kugcwele-ke nje ngingabazi nabantu babeqhamuka apha bangaka sekugcwele kanti shuthi babezwile ukuthi kuzohlatshwa imbuzi kwakekala. Bazalwane siyamdumisa uJesu ongafuni nathi. Ngiyambonga uNkulunkulu, bonga abamtsibande kakhulu iy'mfundiso zakho uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela kubaba nakumazalwane basekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukuxolisa-ke Baba, ngidilithile kusuke kwangena umsindo wabantwana. Ngiyaxolisa Baba. Jesu Kristu uyinkosi. Ngithanda kakhulu ukuletha ukubonga kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu Baba ngezimfundiso zenu ukusifundisa ukuzikhulekela kuNkulunkulu. Ngibonga kakhulu Baba, uNkulunkulu anibusise ngey'mfundiso zenu enisifundisa zona. Ngiyabonga kakhulu. Ngizobonga abantwana bami baphasile bamtsibande noma mtsibande ngenxa yey'mfundiso zenu. Baba wethu siyabonga Baba. Mama wethu siyabonga Mama. uNkulunkulu ngiyacela sigcinele nina. Ngiyacela uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga kakhulu Baba. Mengeke ngithule ngokungaka uNkulunkulu angenzele khona. Ngiyakhumbula ngiqala ukungena ekhaya leZwi. Kwakubuhlungu enhlizweni yami. Kunomntwana wami owayephinda amaklasi. Yayibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Kodwa mangingena ekhaya leZwi ngayizwela ngithule kumthwalo. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ngiyabonga Ma. Kungenxa yey'mfundiso zenu enisifundisa zona.
Uma-ke sibona imiphumela singeke sithule uNkulunkulu asenzela khona kuyimiphumela yey'mfundiso zenu. Uma thina senza uNkulunkulu lokhu akusho ukuba nikusho kithi bese siyenza, kuyofanele futhi sibuyele kini silethe ubufakazi. Ngiyaqonda ukuthi udumo aluzi kini vele liyaNkulunkulu, niyalithatha nani niluse kumnikazi, kodwa ngeke sithule Baba sithi hayi sibonga kuNkulunkulu kuphela. Kumele sibuye soze kwabasifundisayo sizobonga. Siyabonga Baba, Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela Baba. Ngizobonga uNkulunkulu Baba ngamandla akhe amakhulu. NgoLwesihlanu ngangigibele nomunye umama. Wazi wagcina esihlele eduze kwami, saxoxa ngamuzwa ukuthi hayi cha uyakholwa usindisiwe, kodwa manje iy'nkinga ayenazo ayengitshela zona zazimangalisa. Kakhulu wangitshela ukuthi umntwana wakhe angazi noma wayesefunda e-DUT, kodwa nje ngathi kwamanye wamavasithi wathi usephambanelwe ikhanda and akamazi nanokuthi uphi. Ngathi ma uyakholwa inkosi uJesu? Wathi ngiyakholwa mntanami. Ngathi hayi-ke usofike ekugcineni kunomkhuleko engizokusendela wona ka-6 minutes noka-2 minutes, ngicela ukhulekwe ukholwa lo mkhuleko, futhi okunye okukakhulu uvume izono zakho kumuntu ogcotshelwe ukuthi akukhulekele. Hhayi, wavuma umama. Ngamfikela ekhaya-ke ngamsendela umkhuleko. Ucabanga ukuthi wawukhuleka-ke ngoba izolo ungibuyisela impendulo ukuthi umntwana uzibuyele kuyena. Wathi nje uyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi ngempela. Ngamgcizelela nalelo gama ngathi ngicela uvule, walithatha-ke walikhotha-ke ivesi uFilip 2 verse 9 kuya ku-11. Ngathi ugxile nje lapho uma uthi uJesu Kristu inkosi uzosizakala, nangempela usizakele. Ngizothi nje uJesu Kristu inkosi. Amen. uKristu uyinkosi Baba. Baba, ngicela ukuletha ubufakazi nje uNkulunkulu ngase ngenzele khona ntambama. Kusho ukuthi ngingavuka ekuseni Baba, ngenza nje ama-prayers ami asekuseni njengokujwayelekile. Bengizoya kwenye indawo ekuthiwa ise-Charlotte Maxeke, bese kuthi nje sengizophuma bekungabo 10-ish yebo. Ngiphinde futhi ngithi ngiyakhumbula ubaba esho ukuthi uma sisho emva kwakhe uRomans 10:9 kuba more effective, bese ngiphindele emuva futhi ngiyosho uRomans 10:9 ngisho emva kwababa, bese ngiyaphuma-ke ngiya kule ndawo bengiyakuyona. Mase ngibuya nje Baba, ngiyahamba edrobheni ngicrossa irobot lingivulele ukuthi ngingacrossa. Kuthi nje ngiphakathi nestradi kuqhamuke Baba imoto ibigijima kakhulu la ekhoneni. Ivele nje Baba ibreak la eduze kwemilenze yami. Bamangale abantu Baba, nami ngethuke kakhulu. Bisiyadlula Baba. Bese ngiyacrossa umgwaqo. Baba, ngambona uNkulunkulu engenzela isimangaliso, engiprotector ngempela. Bekufanele leya moto ngendlela eze igijima ngayo ukuba kukhulunywa okunye manje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, siyambonga asiqedi. uRomans 10:9 ngempela Baba uyasebenza kakhulu. Ngimbonile ngisebenzela empilweni yami namhlanje ntambama. Siyambonga uNkulunkulu Baba, sengathi singahlali ekhaya leZwi inkosi sami. Maye kwisibusisi esikhulu, sivikelekile ngendlela emangalisayo. Siyabonga Baba kakhulu nanemkhuleko yakho senzela yona ninomama imihla ngemihla. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi Baba. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngibenele ubaba nomama uStoli Ntsibande nomama Ntsibande nebandla lonke. Nginobufakazi noma sekunesikhathi kwenzeka, sekunenyanga noma zimbili kwenzeka, besibe sinesimo sokuthi singenalutho, ngisho efrijini, ngisho okugeza, ngisho i-toilet paper sisebenzise e-toilet, singenalutho nje, sifikelwe isimo sokushodelwa. Savuka saya esontweni nobaba nabantwana. Uma sibuya safika kwabebesele, bethi bekukhona abantu ade befikile behamba ngemoto, bayayichaza bezoshiya lezi mpahla.
iy'mpahla de bey'phethe bekungathi ngangibabhalela ilisti yako konke ebesingenakho. Nekade nje sagcina ukuba nakho. Ngalokho ngithula ubufakazi bazalwane ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu wenyama yonke. Akukho nokodwa okumehlulayo. Ngithula nje ubufakazi bokuthi uNkulunkulu wavele wasigcwalisela kanjalo. Kwangathi besibhala kulisti izinto esishoda ngazo, wena Colgate, wena tissue, wena konke esasikuswele ngaleso sikhathi uNkulunkulu wasinikeza. Ngaze ngathi Nkosi babusise labo bazalwane egameni kaJesu. Babethunywe uNkulunkulu egameni kaJesu. Nalobo bufakazi nje bazalwane ukuthi singayeki ukukhuleka. NgoRoma 9 verse 10 uJesu Kristu inkosi. Nalowo mkhuleko siwuvuma mihla yonke, siwukhuleka mihla yonke noBaba nabantwana. Ngisho ekuseni masiphuma siya emsebenzini sikhuleka lowo mkhuleko sithi uJesu Kristu inkosi ey'meni zethu. Simbonile ngempela uJesu Kristu eyinkosi ey'meni zethu engenelela kuko konke kwezidingo zakuleli khaya. Amen.